Yabona basilaga lapho. Ulenzile usuku lami. Thothela kancane. Shadweni. Tshwana kancane kukwenu. Nina nisamdlalweni niyophuza selifeni tapu utshwala. Sibuyela bonke utshwala. Ye Masineka noMagic. Namanje nisayidakwa kanje, musani kuvumele kube yibotho kanje madoda. Ibani nifana nathi nje nema graduates. Bukani, sifundile. Nobiyeka nini utshwala nini? Yabona le baba. Ufundile? Kuhle lokho kuwena siyakuncoma. Wenza into enhle endaweni. Nathi sakhetha ukuthi siphuzele utshwala bethu ngokuthula. Musa ukubheka ngoba nathi asigxeki umuntu. Sishaya amabhiyethi mfethu yayibona. Unemali yakho. Ufune futhi imali yakho. Siyayiphuzisa. Sitawuthi mfana. Ngifuna ufunde mfana. Ufane nathi ungafana nalezi izibotho lezi mfana. Ngifuna ufunde. Hayi indaba yokudlala la. Ungafana nalezi izibotho lezi uMagic noMasineka. Mfana wami. Tshela, siqala ukubhabhalaza. Awumoya lingane. Ya, Khuluma nengane kuphela. Ungasifaki thina. Tshela Masineka. Ahlangene thina lokho wasidlela utshwala bethu. Bese simphupha ngendlela yethu. Yabona Masineka mfana noMagic. Nifunde bafana nifane nami. Nibe no matric. uMatric uyiqualification ebaleke kunazo zonke izinto bafana. Yabona uMatric, imisebenzi eminingi manje ifuna uMatric. Ayikho into ongayenza uMatric ungene nawe. Yabona mina, I have matric certificate. I have diploma in accounting. I have degree in accounting. Njengamanje ngenza i-masters ye-accounting. Ngikwazi ukuthi ngifunde i-math e-school ngoba kuyangisiza lokuthi ngicabange la ekhaya. Hey, Mr. Graduate, ngicela ukubuza. Buza. If 8 men took 10 hours to build a wall, how many hours will took 4 men to build a same wall? Yabona lonto, ethi into ngize ngicabanga. Ngabathatha 20 hours lonto. Mr. Graduate, ekhanda khona utho. Phezulu ngayitifikete enginamsebenzi. Bokusiza ngani letifikete ekhanda lokho. I-answer right ukuthi ngeke bathathe ma-hour. A QWET is the same wall. Othi nginike advice. Fundela ukwazi. Musufundela itifikete nje enginamsebenzi. Siyabonga ukuthi sibone ukuthi ubuke le video yana. Sicela ulike page lethu ku Facebook, it's Izilima Zendawo. Musu uyashare ama video. Na ku YouTube sikhona, it's Izilima Zendawo. Sicela usubscribe page lethu. Musu uyakhomenta usho ukuthi improve kanjani. Top.